Sanibona guys, udangele besuthu. Udangele besuthu ke isithakazelo sakomahaya. Shuthi nginestoranyana nje ngifuna ukuxoxela sona. Shuthi ekukhuleni kwami ngisanda kuphuma esikoleni. Kunosisi wasendaweni ngasekhaya owayefuna umuntu ozomsiza. Kodwa wayehlala edolobheni. Efuna umuntu ozomsiza like eclean, ewashe nje enze umsebenzi osendlini. Hayi ke ngivumeke ngoba ngangisanda kuphumela esikoleni ngifuna imali nani. Umuntu wayebamba kwasana eqhamukayo. Okay, uyasebenza usisi. Umyeni wakhe naye uyasebenza kodwa umyeni ungena ama-shift emsebenzini. Kunento ke eyayingidida mina iyayenzeka njengomuntu wayekhulile emakhaya. Usisi njengoba wayehamba emsebenzini kwakumele ubaba wekhaya if uyafika mhlambe ekseni uzolala ngathi ungena ama-shift kumele ngimenzele i-breakfast. Okay, ngingakwenza lokho kodwa ukwenza kwami i-breakfast kumele ngilenze ngilibeke phezu kwetafula. Uyacabanga mase kumele ngiyonokhela ubaba la ekhaya ngithi seli-right i-breakfast kodwa ngangikwenza ngoba ngangisebenza. And uma kuthiwa ungena emini wayengene u-2 emsebenzini, uma engene u-2 fanele kushaye u-12:01 mina sengiphekile ukuze athole isikhaftini. Ngiyasebenza-ke angithi fanele ngikwenze. Okay, into eyayingidida kulowa muzi ubaba walaphaya wayefuna ukuthi uma efika ekuseni ageze hamba ayongena endlini yakhe. Kufanele ukuthi mina ngimlethele i-breakfast ekamerweni. Yayingidida leyo nto ngoba mina ngazi ukuthi indlu yabantu abashadile iyahlonishwa. Awungeni noma kanjani. Ngingangena if abekho ngizoklina ngenze yonke into. Kodwa nje awungeni ekamerweni labantu abashadile. Uyangena if uzosebenza uklina nani qoqo washing kodwa makufanele like nje ubaba wakhona uma uzongena elele into wrong leyo kungafanele ngiyenze kodwa kwakufanele ukuthi ngikwenze. Kodwa futhi leyo nto yayingaphumi kuma wakhona. Akaze achaze lutho nje umama. Bafuna ukuthi ngingene ngimnike ukudla. Nginokhe athi ngena. Uyacabanga ngizongena umuntu egqokela itrunk ulele. Mina ke ngangiba nalokho ngoba ngizalelwe emakhaya futhi ngifundisekile ngangiba nokudideka nje. Mina ngokwami ngangicabanga ukuthi kumele ngenze i-breakfast lelo. Ngibeke phezu kwetafula bese ngiyanokha ngithi seli-ready. Kodwa ke kwangabi kanjalo. Okunye futhi le ndoda yakulomuzi yayingeve ikhohlakele. Kodwa futhi ekukhohlakaleni kwayo uma wala ekhaya wayengazi. Wayethi mangabe mhlambe kade ephuma ekseni mase mhlambe kufanele ayongena futhi ngosuku olulandelayo emini. Yayinganqenje indoda ngo-9 ke khange iphume nje ibhangcuzele ngetrunk. Ingibuza ukuthi ngiyabona yini ukuthi kuyabanda. Lapho ngase ngikhulile ngoba ngase nginayo ingane yokuqala. So ngase ngazi ukukhohlakala nje kwamadoda. Yes banibani. Ngisabele phela ngithi ubasi. Uyabona kodwa ukuthi kuyabanda namhlanje. Ngangivele ngithi yebo ngiyabona. Ngicela uzongigeza. Yo hayi. Ngangivele ngibe senkingeni. Lapho le ndoda la ekhaya if kukhuluma wala ekhaya ayithethi kanje ayingithethisi kanje kodwa masisobabili. Uma kuyi-weekend ihambe iyophuza ibuye mhlawumbe uthothi umama uhleli ngale dining ubuka i-TV. Ingificela ekitchen ngiwasha izitsha ifike ithi ting ingikitaze la. Uma ngixoma ngibuya phezulu ithi shh. Hey, ngangeve ngithwele kanzima. Nga-end up nje ngiyekile. Wanele wavala nje umama emsebenzini ngoDisemba. Ngahamba ngomuntu obuyayo ngashiya kanjalo ngoba ngangibona usiyabo la ngizoxabanisa ngcono ngihambe.